Sawubona mlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila, thina siyaphila ngapha. Bengicela uma ubona le video uma ungakaliciphazi lela bhathini elibhale u-subscribe, bengicela nje i-support yakho mlaleli, uprese u-subscribe. Mlaleli, esiza nazo-ke namhlanje i-story time esenzeka ngowesifazane owayethwele. Indaba-ke mlaleli wami ihamba kanjena-ke. Ngonyaka ka-2022, 2022 mengingaphosisi, ngangifika e-college, ngangiqala i-college. So unyaka usaqala, I think kwaku-around February kanje, February to March. Ngaleso sikhathi-ke u-NSFAS usuke ungakaqhamuki mlaleli. Abaziyo ukuthi hhayi u-NSFAS usuke ungakaphumi. So ngolunye usuku nje ngihamba eThekwini, ngigibelile etekisini, ngifike ngihlale kule sithi le, kufike kubile ya-driver, kubile esemuva kwa-driver bese kubile isibili ihlala abantu abathathu. Ngahlala lapho-ke ngasewindini. Hhayi meqhubeka itheksi ihambe bese kugibela omunye usisi. Wayemuhle nje, mhlawumpe ula ku-32, 32 kanje impela. Yena wayemdala ngoba mina I think ngalowo nyaka angisazi noma ngangina-21 or 22, lapho impela ko-21, senginqena uku-calculate-a ngibala. Hhayi iqhubeke-ke itheksi ihambe kuthulekile. Kudlala ingoma etekisini but kwi-seat yethu isithuli cause ufikile wabingelela. Hhayi kube right, ngivuma, iqhubeke ihambe itheksi ihambe. Kuthe afuna ukubuza isikhathi, athi ifoni yakhe icimile. Hhayi ngiyikhiphe ifoni bese ngiyamtshengisa isikhathi ukuthi isikhathi sini. Athi oh hhayi alright, uzo-charge-a la eya khona. Ngithi mina hhayi okay, ayikho inkinga, ngimtshengisa isikhathi. Ingxoxo yethu bese iqala lapho, siqale sikhulume. Indaba iqala la esethi hawu, yazi indlela okhuluma ngayo ukhulumisa komuntu osemdala, ngoba wayengibuzile iminyaka yami ngamtshela, but the more sixoxa, the more ezwe into ephuma kumina ukuthi hawu, ngazuthi umdala indlela okhuluma ngayo. Hhayi bese ngiyamtshela ngithi hhayi lutho sisi wami, angikho mdala, ukuthi nje ngikhuliswe ngendlela. Hhayi abese ethi yazi ngizocela ukukunika inamba yami ukuze ngolunye usuku sikwazi ukuxoxa sikhulume, ngoba engazuthi umfana ophapheme. Nasempilweni nje mewukuthi uyaqeda esikoleni ngikwazi ukukufaka emsebenzini. Hhayi ngikhungwe leli lomsebenzi-ke mina, hhayi kulungile. Ngimnike ifoni ngoba ethe ifoni yakhe ibicimile, bese eyayibhala inamba. Ayibhale abese eyangitshela ukuthi hhayi uzobona ngami-ke ngimsendele i-message ku-WhatsApp. Bese mina ethi hhayi ayikho inkinga. Abese ethi hhayi angikuthembi. Ngithi hhayi khululeka ngizokusendela. Athi ngicela ungiboleke ifoni ngimnike, angene ku-WhatsApp ayisendele i-message. Athi hhayi ngithule okay. Hhayi ihambe itheksi-ke bese eyehla afike nami bese ngiyafika eThekwini. Hhayi ebusuku-ke bese siyaxoxa ku-WhatsApp. Hhayi angisendele ney'thombe zakhe. Athi kumina usebenza e-call center. Okay, usebenza e-call center. Athi ayikho inkinga, it's fine. Hhayi siqhubeke sixoxe. Abese ethi nge-weekend elandelayo ikhona yini mhlampe indlela ozoyithatha? Bese mina ngithi cha, hhayi ayikho.
abesethi hhayi cela sihlangane eThekwini futhi. Hhayi, okay, liphela isonto mesifika eThekwini i-restaurant le iFenci. Hhayi, abesethi hhayi oda into oyithandayo. Hhayi, ngi-ode bese siyadla. Abesethi hhayi khuleka ngizokhokha. Hhayi akhokhe, ngithi hhayi ngizoke ngizwe ukuthi kwenzekani emhlabeni. Abese ekhokha, hhayi sikhulume-ke ngokuningi nje okwenzekayo empilweni, ngimtshele ukuthi hhayi ngihlala emqashweni, isikole, yabo nje ngisalinde no-NSFAS. Abesethi hawu okay, hhayi uyasazi isimo vele i-NSFAS uyaphuza ukuphuma. Ya, abese ekhipha u-800. Ngiqale ngithuke ukuthi lo muntu usanda kungijwayela. Useyithathaphi imali, isibindi sokuthi angiphe imali. Hhayi, ngiyithathe. Okay, ngibone futhi ukuthi unkonzane unemali. Hhayi, nami phela ngumfana. Kuye kuze kufike la khona ngibone ukuthi hhayi ngoba sabangani or khona into ehlosekile la. Hhayi, but ngibe nokusaba ukuthatha i-short ngoba mdala nami lo muntu. Ungishiya nje impela ngeminyaka engaphezu kwa-5. Hhayi ingikhunge-ke lento yakhe, ngigcine-ke kwenzekile. Hhayi siqhubeke sijola. Hhayi mesijola uyanginika imali but imali anginika yona angiyiboni ukuthi ngiyenzani. Ivele iphele nje emehlweni ngazuthi u-R10. Okay, hhayi phela u-2 months. Qala izinto zami zibhede zingahambi kahle. Zibhede. Hhayi mengimtshela besethi hhayi khulileka. Okay, mind you ukuthi angiyi kwakhe angezi emqashweni, uhlezi ethi asami siyobhukha. Hhayi ngingabi nankinga nami. So mengibheka izinto indlela eseyishintsha ngayo bese ngidicide ukuthi ngiye kubantu ababonayo. Mengifika kubantu ababonayo ngithi ngisasemnyango nje, inyanga ithi mama ima lapho ungangeni. Ithathe intelezi ingithele ngayo. Ngixake ukuthi kwenzekeni mina. Bese iyangitshela ukuthi hey, ungcolile wena. Ungcoliswe yilo muntu othandana naye manje. Engithandana naye uyedwa phela ilo sisi omdala. Bese ngihlale phansi ngithi hhayi cela ubaba angichazele kangcono. Mhlampe aqhubeke ukuze ngizozwa kahle ukuthi kwenzekani ngoba ngiyabona impilo yami ukuthi ayiqhubeki. Hhayi abese eyachaza ukuthi wena wahlangana nomuntu wesifazane othwele. Uqala umqondo kube ngazuthi uyabuya ukuthi lo muntu unemali kodwa usebenza e-call center like uvela ngiphi nje imali esithubeni. Bese yasho ukuthi inyoka yakhe le emtholele imali uyifida ngami. The more sihlangana the more yona inyoka idla. Cause ngalesikhathi sesinesikhathi usuphelile 2 weeks. Waqala uma ngazuthi uyashintsha. Njalo mase sizobonana abese ebolavidavi. So umqondo ubuye lapho uthi hawu kodwa ngibe nalo ke umuntu wesifazane angakhetha ukuthwala. Hhayi abese yasho inyanga ukuthi
kuzomele ngisheshe ngibaleke kuyena kungakonakali kakhulu ngoba mese konakele uzongishiya, angilaxazi kanjalo and lapho ngizobe senginenkinga. So mengisuka enyangeni ngifica imeseji yakhe ethi, hawu waze wangiziba bo, namhlanje usuku lonke awungikhulumisi kanti uyephi? Ngicabanga ukuthi kushuthi iy'nto zakhe zimtshelile ukuthi hhayi akuhambe kahle, inyoni yethu engazuthi iyasola. Hhayi ngiyi-blue tick leyo message. After 10 minutes kungena i-call ngingayibambi, bese ngiyamphendula ku-WhatsApp ngithi cela sihlangane nge-weekend, kunendaba ephuthumayo engimele siyixoxe sibonisane ngayo engingayitholi kahle uma ungekho busy. Hhayi ngizoqhubeka ku-part 2.